Sanibonani bathandekayo, sinibingelele namhlanje siphinde sihlangane ukwabelana izwi leNkosi, sikhumbuzane ngempilo yethu nangala siya khona. Sinesikweleti siphile emhlabeni ngenxa yalokhu esikwenzayo okuhlukene nokwentando kaNkulunkulu. Kanye kanye namhlanje ngithanda sifunde ezwini ngokubhala kukamprofethi u-Isaiah chapter 43. Lapha izwi lona elithi onke noma bonke ababizwa ngegama lami nengiwadalele inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile bonke engibadalele inkazimulo yami bonke. Asifunde ngesilungu elithi everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. I formed, I've made them. Kusobala ukuthi uNkulunkulu akathathanga kwakwenziwe kwakukhona ukuze adale umuntu. Uthathe uqale phansi, kungakho esibumbile esifomile singabantu emhlabeni. Namhlanje ngithanda ukukhuluma ngalelizwi esilifundile and ngi-entitle lokhu ukuthi "What stops you loving God? What stops you worshiping God?" Kuyini ekuhlukanise noNkulunkulu, ekwalele ukuqhubeka umdumisa uNkulunkulu kangangoba lana uthi ukudalele inkazimulo yakhe, ukudalele ukuthi ube intokozo enhliziyweni yakhe ngezinsuku zokuphila kwakho. So we can look at this again, that now what makes sin sin, or the essence of sin? What makes sin sin? UNkulunkulu usidalele inkazimulo yakhe and yet we have forgotten about that. Something has come between God's purpose over our life and we have twisted, turned us to other things. So ukuze ngikhulume le ndaba kufanele ngikhulume ngesiphambano, ngifake isiphambano ukuthi isiphambano sikaJesu sinokuthile esikumemezelayo emhlabeni wonke. Sinendaba ememezelwayo ngesiphambano sikaJesu, nalelo gazi elopha esiphambanweni sakhe linomyalezo, linesimemezelo kithina esiphila emhlabeni. Kanjengoba uNkulunkulu sidalela inkazimulo yakhe, yet asiphileli inkazimulo yakhe, asisiyintokozo emehlweni kaNkulunkulu ngenxa yezizathu ezithile. Sibonile kuGenesis chapter 6 lapho uNkulunkulu ethi ngiyazisola ngokwenza umuntu. Kungani ezisola uNkulunkulu ngokwenza umuntu? Kungoba lokho sekwenziwa umuntu kuhlukile naloko kwakuyinjongo kaNkulunkulu. So now what has come between the will of God empilweni yethu ukuze singayenzi intando kaNkulunkulu? Uma sifunda encwadini yabaseRoma chapter 3, mhlambe evesini lika-23, lithi bheka bonke abantu bonile, bonke abantu bonile, bonke abantu basibelelwe inkazimulo kaNkulunkulu. We have come short of the glory of the living God ngenxa yokona kwethu. So ngiyakhotha and kodwa-ke ngafunda ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So now it means now here uma sonile silalele inkazimulo kaNkulunkulu, it means we asikho entandweni kaNkulunkulu, asikho esimeni uNkulunkulu esidalele ukuthi sibe yisona. And what makes that? It is sin. Bonke abantu bonile. Okay, uma sonile singekho entandweni kaNkulunkulu, what will be the end of us uma sihlezi esonweni? Encwadini futhi kabase Roma chapter 6 verse 23 yona ithi ngokuba inkokhelo yesono ikufa, kepha isipho sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade. kuKristu uJesu. Makunjalo-ke, kungakho sithola isiphambano, and lesi siphambano esisitholayo sisithola kungoba bonke abantu bonile, manje basendleleni yokubhujiswa kungaphakathi. So ngenxa yesiphambano iningi labantu lingabuyiswa back to God, iningi labantu lingaba nokuthula noNkulunkulu, ngoba uJesu uphanyekwa esiphambanweni ukubuyisana, ukuthi abuyise thina, sibuyisele kuNkulunkulu. Isiphambano sinomyalezo. Ngakho uma sibheka isiphambano, kunomyalezo othile singawuzwa, singawuthola esiphambanweni, noma-ke the preachers has forgotten about it. Ukukhuluma ngesiphambano kulamalanga kuncabile, akuvamile, futhi we don't even think to preach about the cross. In reality, the cross is the message. I mean, it is the message of the cross is what the world needs today. Umyalezo osesiphambanweni, umyalezo esiwunikezwa lesi siphambano, umyalezo odingwa izwe lonke, umhlaba wonke. We preach prosperity gospel and fun gospel instead of preaching the cross of Jesus Christ, the message of Jesus Christ. Kungani uJesu akuthabatha leso siphambano? Kungani uJesu ephanyekwa lapho esiphambanweni? Izwi likaNkulunkulu encwadini yamaHubo chapter 8 verses 4 and 8 lisibonisa kahle ukuthi umuntu ubalulekile ebusweni bukaNkulunkulu. Umuntu ubalulekile ebusweni bukaNkulunkulu. Encwadini kaIsaiah, khona la sifunde khona evesini lika-4, lithi lona, "Man is precious in the sight of God." Umuntu uyigugu emehlweni kaNkulunkulu. So ngokubona kwethu siya ekubhujisweni okunaphakathi, but ngomusa kaNkulunkulu esingawu-deserve, God let Jesus came upon the earth ukuze asindise bonke abasendleleni yokubhujiswa. So the reality, what we need in this world, thina esikholwayo nasingakholwe, we need the message of the cross. We need to listen to what the cross says to us. UJesu ephanyekwe kusona. I should think the cross says now, every sin shall be judged. Every sin that man commits is going to be judged. That's what the cross says. But the gift of God, ukuthi umuntu asindiswe ngokukholwa, akholwe ngoJesu, asindiswe, abe nokuphila okunaphakade. You see, umuntu ubalulekile phambi kukaNkulunkulu. Heaven has no beauty. Heaven have nothing that God can sit and enjoy. We hear of its splendor, we hear of its crystal clear, but it has nothing that can capture the heart of God. It is only a man. Umuntu, uNkulunkulu, umuntu uyigugu emehlweni kaNkulunkulu. UNkulunkulu akakwazi ukuhlaliseka ezulwini engenayo umuntu emdale ngokumthanda kangaka. He created us for his own glory, and we are the crown of all creation in this earth. Siphezu kwako konke ekudalile uNkulunkulu. He formed ready to bring glory unto him. But sin has become between us and the purpose of God. Sin has misplaced it, sin misplaces its victim. Uma isono singena emntwini, sisuse umuntu e-position uNkulunkulu embeke kuyona, abe kwenye i-position engaphandle kuNkulunkulu. We can see in the life of Adam. Adam wayenobudlelwano noNkulunkulu, uNkulunkulu emthanda, emvakashela, njalo njalo ahlale naye, bekhulumisane, babonisane. But when sin came, kwenze ukuthi uAdam akhitshwe endaweni wayehlangana naye noNkulunkulu. The banishment came too, and Adam was moved out of Eden because of sin. Kunjalo singabantwana bakaNkulunkulu. When something has blinded our eyes and darkened our heart and destroy also our conscience, unembeza wethu, uNkulunkulu asamboni ewubaba wethu, uNkulunkulu asamboni kunguye ofanele edunyiswe because of sin that has blinded our hearts. Your relationship with God come to an end. Silahlekelwa ubudlelwane noNkulunkulu, silahlekelwa ubudlelwane komunye nomunye. And yet, even if this thing happen empilweni zethu, our life depends upon the cross. Ukuze sibe nobudlelwane noNkulunkulu, sibe nobudlelwane komunye nomunye, it depends upon the cross. Jesus hung there because he wanted to restore us. Ufuna ukusibuyisela back to God. Ufuna ukusibuyisela ukuthi sibe sebudlelwaneni obuhle nobaba wethu, uNkulunkulu wethu. Ngaphandle kwalokho sasingazomazi uNkulunkulu, sasingazombuyela futhi uNkulunkulu. Number two, the essence of sin. Nokubaluleka kwesono, lokhu isono, umonakalo odalwe isono empilweni yomuntu. It has caused rebellion against God. Siye sahlubuka uNkulunkulu, siye samphika uNkulunkulu. We can see this in the book of Exodus chapter 32, evesini lika 1 to 8. Lapha ke uma uMoses ahamba nabantwana baka-Israyeli, mabafika entabeni ethile, uNkulunkulu ebize ulona uMoses phezulu ukuthi akhulumisana naye. Abantu phansi basala bazikhandela uNkulunkulu wabo, okuwuNkulunkulu wethole, the golden calf. Uma balidalile, balibumbile lethole, bathi kulona, "Wena uNkulunkulu wethu osindisile, wena uNkulunkulu wethu." Bese benza imihlatshelo, ba-celebrate into abayikhande ngezandla zabo. In that way people have rebelled against God. Bahlubuke uNkulunkulu okuyimpilo yabo, bahlubuke uNkulunkulu okungumsindisi wabo, bahlubuke uNkulunkulu okunguyena obakhuselayo njalo njalo. Ngithanda sibuke encwadini kaJeremiah chapter 2 verse 13, lapha ethi, "You have forsaken me, the cisterns of life, and you have digged for yourself a cistern that cannot contain life." Number 2 verses 18, sizoyifunda sisonke lapho ethi, okay, angiyifunde, angigwinyanga lolwimi lwabantu bokuhamba la, angilifunde ngolwami ulwimi ukuthi sonke sihambisane. Verse 13: "Ngokuba abantu bami benzile okubi okubili: bangishiyile umthombo wamanzi aphilayo, bazigubhela imithombo evuzayo." Senze okubi. Okubi ukuphi? Ukuthi simhlubuke uNkulunkulu, sishiye uNkulunkulu, siyozifunela abonkulunkulu abangenayo impilo, abonkulunkulu engeke basivikele. Namhlanje ezweni lonke, emazweni wonke, emhlabeni wonke, sise kulesimo esikusona sakuloku kufa okukhona emhlabeni. I believe somewhere, I believe in other nations there they are adding to the gods that they are to worship. Bakhanda onkulunkulu abangamdumisi, bakhanda onkulunkulu abazobasindisa kule coronavirus. It is sin. There are millions or billions gods that are worshipped in the world. Why do we worship so many things that we have made with our own hands? It is because we deny God as the source of life. Siyamnqaba uNkulunkulu, siyamyala uNkulunkulu, siyamvukela uNkulunkulu, siyamphika uNkulunkulu ubaba wethu. The cross of Jesus wouldn't be a reconciliation if man was right with God. If a man was in the rightful place, the cross of Jesus Christ is a reconciliation, is bringing man back to God. You may say today, "Mina ngaze ngone, ngaze ngibulale muntu." Angaze ngikhohlise muntu, angaze ngiphinge, but ukumala uNkulunkulu, your maker, umdali wakho, that's the greatest sin ever emhlabeni. Those who believe in God, those who are living for God cannot commit murder. Those who believe in God are not free to commit sin. So noma ungakabulali, ungakatshontshi, ungakenzi okubi, but by denying your God, you have committed sin. You have rebelled against God. Kungakho ke siyibandla likaNkulunkulu, our peace, our salvation and the way of peaceful, we have to look up to the cross. For our salvation, we look up to the cross. For our healing, we look up to the cross. For the peace in this world, we look up to the cross. For the coronavirus that is in the world, we have to look up to the cross. By so doing, we trust and we depend kumuntu osidalileyo. Namhlanje, enye indoda iyakhuluma lamazwi. He was the greatest preacher, G.K. Chesterton. He said, "What is true about man is that man is not what he was meant to be." Kuyiqiniso lokho ukuthi umuntu akekho esimeni edalelwe ukuba kusona. Umuntu usukile entandweni kaNkulunkulu. Umuntu sekenza okuhlukile nentando kaNkulunkulu. And if umuntu sekasesoneni and akasayenzi intando kaNkulunkulu, that is called hamartia. Hamartia is to miss the target. Ukubheka abantu abadlala i-darts, throwing that little arrow. Baphonsa endaweni okufanele bahlabe kuyo. When you miss to hit the zero or the number three that is on the board, that's God. You have missed the mark. That's hamartia. Umuntu wonke emhlabeni umiste imark, injongo kaNkulunkulu, uNkulunkulu emdalele yona. You have missed the mark. You have missed the target. Sin is not like a disease like this coronavirus ekhona emhlabeni. The coronavirus, they say it kills everybody. It has no respect of man, the coronavirus. But I want to tell you, sin is not like a disease. You see, disease can kill some and some escape from it. And I look at it in 1820 and 1720, such disease were there. People were walking with a mask. People were told to lock themselves in their houses in 1820 and 1720 because there were disease in the world. And it has killed more than 5 million, 50 million of people in the world. Today is 100 years, it has come again. The same disease that kills everybody, there are some that are going to escape in this disease. But sin, it is not like a disease. It cannot strike some and some escape. The Bible says, "For all have sinned." Ubulela ubulalanga, but you have sinned before God. And when you have sinned before God, and the wages of that sin is death. Akusukufainta, but is death. Sin has killing power. Uma isono singenile empilweni yomuntu, sidestroya konke okuhle. Sin it kills goodness, beauty. Sin destroy human relationship, human fellowship. It destroy conscience. Inembeza umuntu uyabulawa uma isono singene empilweni yomuntu. Sin destroy character. You can look at say we look in South Africa, we look in the world out of South Africa, we have discovered that many people have lost their position. Maybe in a government. Government presidents are changed before their time because of character. What causes that? It is because sin has destroying power. Sin is not like a disease. Okuzophuma abanye kusala abanye. When the sin has come into your life, it will destroy unembeza wakho, your conscience. Once it has managed to destroy your conscience, you are nobody. You can do anything that when the people heard about it, they find it to be a horrible thing. But wena ungaboni ukuthi wenze okuhle. When this thing come between you and the purpose of God, uba umuntu omhlubukile uNkulunkulu, uba umuntu odelela uNkulunkulu, uba umuntu ngeke usamdumisa uNkulunkulu because you have allowed sin to have a grip in your life. And the end of that grip is dead in sin. When you have allowed sin to grip your life, maybe you are a director. The end of that thing, you will lose your position. You will lose your business because you have allowed sin to have a grip in your life. You see, sin does not operate outside. Sin, it occupies it like a coup. Abantu abayenza i-coup, they come in the center of the control of the nation, to the stronghold of the nation. When they enter into that place, and then they can talk, they can declare. Sin, when the sin has seized the opportunity empilweni yomuntu, it comes in and start to direct. When the sin start to command, you will never know God. You will never worship God. You will never fear God. You will never fear any man because sin is now calling the shot empilweni yakho. In the book of Deuteronomy 6, verses 4 and 6, the Bible said the Lord is one. Akufanelanga kube nomunye obusayo empilweni yethu. Akufanelanga kube nomunye onelungelo ngempilo yomuntu or o-dictator empilweni yomuntu. But uNkulunkulu uJehova, Jehovah Yahweh, the creator, the self-existent, he have to dictate over your life. He have to be the man that controls your life. So you should love your God. Umthande lo Nkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Umnike impilo yakho uNkulunkulu ukuze abuse empilweni yakho. In the midst of pandemic esikuyona namhlanje, all we need to do is to obey. Kufanele simamele uNkulunkulu, sisabe uNkulunkulu. Then we shall be saved. There is no remedy emhlabeni okungaletha ukuthula ebantwini ngaphandle kokumsaba uNkulunkulu. Ngikhuthaza abantu bonke, ngikhuthaza izizalwane zonke ezindaweni zonke ukuthi lokhu kuthatha indawo kaNkulunkulu yikhona okwenza singabi nakuthula, yikhona okwenza singabi nempilo, yikona kwenza singabi nobudlelwano because something has taken the place of God. When you love God, you fear God, you have all around you because unothando owuNkulunkulu omkhonzayo owuNkulunkulu wothando. He will love people through you. When you love him, he will give you ability because this God is able. I want you to think about this. What has come between you and the will of God? What has stopped you loving God? Yini ekwenze ungamthandi uNkulunkulu? I know today we have to be diplomatic or whatever democratic way. Even if we see sin, we don't see it. We can interpret it in another way around. But sin is sin. You cannot deny that. If we love God, we have to speak truth at all the time. We have to develop within us a character, ekithina, yobuntu, integrity. Then we will walk with many people. uNkulunkulu uyothokoza ngey'mpilo zethu. I want to pray with you wherever you may be. Think of this thing. Yini ekwenze ungasamthandi uNkulunkulu? Yini ekwenze ungasakhothameli uNkulunkulu? What makes you uphakamise okunye ngaphandle kaNkulunkulu? You see, there's no education or intellect that succeeded in this world. Many people have tried and tried and tried that we forget about God. But God is still God. He's the source of our life. Let us depend on Him. Let us fear Him. Let us live for the purpose that He has created us to be. And everything will be okay. In the name of Jesus. Father God, bless the listeners. Help them, Lord, to come to their senses and think about their situation. Are they still focusing in you or the things of this world? In Jesus' name, let the word, mighty God, be a fire and a hammer that destroy everything that has come between them and the love of God. In Jesus' name, hallelujah.